So izolo bafo sigcine seniphethe uNana okuyisithandwa sakho niya naye emtholampilo impilo yakhe ibukeka iphele emehlweni. Yeah, face kwakunzima kumina. Kwangekho mnandi and ngangazi nami ngenze kanjani ngenxa ukuthi even esibhedlela nabonesi basibengazi noma bam-admit noma benze njani. Yabo ngenxa ukuthi babengayitholi into emgulisayo ukuthi yini kahle kahle. Yabo ngoba even befaka lento leyo check i-temperature emzimbeni abathola ukuthi umzimba wakho ushisa kangakanani. Yabo lokho ngicabanga ukuthi mhlawumbe ikona okwakwenza ukuthi nabo bagcine ithemba libalahlekela ukuthi yabo bangamthola ukuthi yini inkinga kuyena. Yabo lona. So ngalelo langa nami ngangazi ngithatheni ngihlanganise nani kwavele kwaba khona mfethu oSibaro wakhe indoda yakhe indoda yasisi wakhe. Omunye mfethu kusuka unengane nosisi wakhe yabo. So lo mfethu lo wathi uzomnikeza imali avele agoduka yebo. Yabo ngalelo suku lo kade ebuye eclinic yabo usho vele kuhamba yekuka yabo. Uhambe akubo mfethu. Kusasa ekuseni singena indaba zokuthi hayi sekubhedile seshonile. Even nami mfethu I was surprised yabo ngoba ngangilindele ukuthi ayishukise yabo njengoba bese kubo mfethu azoba right bese yabo inethemba lokuthi hayi mfethu izobuya yabo ngeke ngimazi yabo lona ekhuluphele yabo emuhle nje yabo lona kodwa konke lokho kwangenzeka ngenxa ukuthi kushuthi bathi kahle abafethu abaziyo bathi isifo esasiyinkinga kuyena ilesi kuthiwa ihepatitis. Leso isifo esihlangene indaba zokujova. Ungabe ujova abo leso sifo sihaqa kanjalo ihepatitis yabo ngoba wayehlezi ekhala ngokuthi umzimba ubuhlungu yabo. Yonke indawo umthinta kuyona emzimbeni uzothi ashu yabo lona. Umbamba nje kamnandi umbamba nje kahle yabo uzothi ashu yabo. It's like uyamshana uyamthunuka yabo lona. So aze agcine abo umuntu bese uhambayo kanjalo yekuba yabo. Ufike kubo uma wakhe amthatha amise ePholi kaMashu. Ngoba emise ePholi uma wakhe kaMashu okuyila afike athulela khona. Yabo afone kuma wakhe asitshele ngala ukuthi okay sekwenzeke 1 2 3 yabo lona. Nathi simangalo sawo mina bese ngakhala ngisho ukukhala la. Yabo lona. Kazi nami ukuthi ngenze kanjani yabo lona. Yaqala manje ngiyacabanga ukuthi ukuya lapha ngizwa kanjani kuba yabo lona. Ngalo mzuzu anginayo nemali mfethu. Yabo lento mhlawumbe ngaya emncwabeni wakhe. Hayi mfethu uhambe insuku hayi mfethu hayi nabo wafethu la eMaskane bazama umhlanganisela umnikelo yabo lona. Wonke lo muntu nomuntu mfethu yaphosa lokhana lakhe yabo lona. Nami mfethu la ngiphanta khona ngilongizama ukuhlanganisa ngibeka yabo lona. Shuthi ngagcina ngikwazisa ngihlanganise u200 nami ngawafanga uhambisa khona yabo. Kwahlanganiswa kule mali ukuthi kuhlanganiselwe itax ezosihambisa eThungathi ukuthi simfihla yabo. Hayi kamnandi ke sihlanganise indaba ukuthi kuyahanjwa yabo. Hlangane khanje yabo lona. La nakhona mfethu umuntu ehlanganisa naye ilo muntu lona ayisevele esehlala naye ngoba phela mina sisixabela ngisinaye.
sixabaniswa yini nakhona ukuthi yena mfethu khona umjisa ayengibhanqa naye yabo lona. Nomjisa lona mina ngisengakuyena yabo, wenze ngathi ugcwele ngami kanti hayi ufuna ungishaya emva indlela yabo. Le nto uyazi senifuna ukushaya ithekeni yami yabo lona. Njengoba mina ngingazi ukuthi ngisengakuyena lo msaka lo ithekeni yabo, ngiyazi ukuthi ihlezi ikhona laphana ngoba yazi ukuthi mengibuya vele ngizobuya ngekhona yabo lona. Mina anginako ukuthi awu basengishaya emva indlebe la yabo lona. Sebeyathandana labantu kodwa mina ngazi yabo lona. Shuthi kuphela mhlambe ngithi iviki kuphela iviki, kuphela lo viki sengiyabamba mina usengeke lona mfethu. Sihlezi nje manje mfethu enokunginyamalalela usuthi yabo lona. Ngithi ngiyakuyena lo mjisa ngimfuna akekho, ngithi ngiqalaza ubongena akekho yabo lona. Le nto leyo ngicina ngiyihlanganisa nami ngiphuma ukuthi hayi lezi ndaba kushuthi ngilungizizwa ngabantu kushuthi ziyiqiniso yabo lona. Akuyile yona into eyavele yangicika ngabonisa ngijwayela lo yabo lona. Ngivele ngicasuke mfethu abuye yena mhlampe emva kwa 2 hours 3 hours abuye aqhamuke. Theme ngabe eqhamuka kanti njengoba eqhamuka ngihleli lapha e-Albert Park ngaphansi kwebridge yabo, ngambona nangiya wayegqoke iweave epink yabo loo nto, ngibona ngawo nangi uyena. Theme ngabe ezofika eduze kwami athi baba alright. Ngithi mina angingibuzi singi-right wena, ngibuza kanjani singi-right ukwenza lento oyenzayo mfethu, ngarasta kanjani ungenza kanje. Athi awuyini manje sengenze hayi nami ngivele ngingabuzi into eningingeni ngimshonqule impama yabo lo mshaya mfethu awe phansi nje ngishaya yabo lona. Lapho mfethu akakaguli akakabi nalutho yabo lona njengoba kwenzeka leyo nto. Theme ngabe evuka lapho mfethu uvuka mfethu uyakhala mfethu sawokoda yini sengenzeni ngitshela ukuthi angazi mina indaba yakhe noRama yabona. Mtshela wena musungislimo ngibhanqa noRama manje kanjani nje uphuma manje yabo lona. Ngoba kwathi esefikile nibongeka ngisuke mina ngami ngingene ngaphakathi emaskani ngithi ngiyobheka uRama ukuthi usekhona, ngizomfica usekhona futhi lo mjisa. Hayi vele mfethu kuphume mfethu impendulo ephelele ukuthi hayi mfethu labantu laba mfethu lento kushuthi khona la ade beyokhona bobabili konke ade beyoyenza somewhere 2 hours zonke yebo lona. Nami leyo nto mfethu ngigcikize kabuhlungu mfethu ngokuba ngaze ngagcina ngixosha bese ngitshela abone ukuthi uyaphila yebo leyo nto. Kanti njengoba ngithi akabona ukuthi uyaphila sengimboshela ukuthi aye kuyena lo muntu lo yebo leyo nto. Kanti njengoba yakuyena lo muntu ila eseyoqalwa khona ukugula yebo leyo nto. Qale lokugula lokhu mfethu okwavele kwamhaqa for 3 days emva lokho kwaphela ngayo. Manje mina-ke mfethu-ke lana izinto engizizwayo ngabantu bathi abantu ayi ngeke mfethu yabo nje mfethu into eyenzekile indaba yetheni yakho mfethu ayi ngeke mfethu. Thina kusolisa izinto eziningi ongangokuba thina sicabanga ukuthi mfethu laba mfethu laba mhlawumbe itheni yakho brown bagange ngayo yebo leyo. Awukona ukuthi mhlawumbe ishone ngoba ishonile yebo leyo. Basola ukuthi igange ngayo ngale ndlela ukuthi mhlawumbe ithwetshuliwe or something yebo leyo. Bazi labantu laba mfethu asebebadala emaskani awubungani ukuthi lezi insuku bayashona. Ongangokuba bhuti wami yabo kulezi insuku lezo mhlawumbe kwakusashone ngithi 3 noma 2 amantombazane nje asekhulile emaskani
asemadala maskandi akade ahlala yabo leyo ngoba kwakade kusanda kushona ulenganele uMendi yabo leyo phinde kushone uZama yabo leyo emva wazama nakho sekuNana yabo leyo nami mfethu lokho kungenze ngicabanga ngenye indlela ngiqashe usayingeke ngase laba mfethu baqinisile ongenzeka ube mhlambe mfethu ngempela kugangwe ngayo mama yabo leyo ngenxa yokuthi mfethu laba mfethu laba vele phela into abayizelela bazophanta yabo leyo bafuna ukuba mnandi nabo mebuyela le emakhaya ngakubo yabo lokho bengakwenza ngesimo sokuthi ufuna ukuthi ahlezi right enemali yabo leyo so nami ngagcina ngibona ukuthi hayi ngenza impela lokho kwangenza mfethu ngagcina lemjitha lo ngiya ngisho ukuthenga kuyena isikhefu ngamuzonda mfethu yabo ngizona ngendlela ukuthi bese ngingasathengi ngomkhulumisi ngalezo nsuku yabo leyo kuphele lezo sikashana okay sihambe somngcwaba kamnandi kudlule indaba yomngcwabo yakhe mfethu semudlula indaba yomngcwabo wakhe qhamuka esinye isigameko futhi sekushona futhi enye ingane futhi nayo futhi ebisindala maskandi enye ingane okuthiwa uwe mfethu intombi yashoshoba yabo nayo lengane lena mfethu bisindala nje maskandi besihlalile yabo leyo so ngabe sekuphinde kushona yona futhi nayo mfethu ikhala the same thing ngabe ikhala ngayo nayo ngokuthi umzimba ubuhlungu cabanga ngoba kwayona yahanjiswa yimini eclinic leyo manje ngalelo suku lelo ezothula ngalo cabanga ngoba ngayihambisa mina ecathedral emini kokule singahlapha kokulesithathe ngihambisa kulesithathu emini ihlale mfethu lolo suku lesithathu ekuseni ngolesine mfethu hayi mfethu ngezwe wena hayi mfethu hayi sehambile bese shile emhlabeni la lo muntu lo mfethu ngoba futhi babe bangani kanje naye lo Bongeka yabo leyo lokho la mfethu ungenze bese manje ngibe nervous ukuthi kanjani manje futhi yabo leyo bese sebehamba bonke labantu kanjena mfethu kanti kuphi okuyikona kuphi engekona yabo leyo nami manje sengiyasaba ngoba okokuqala bra bakhala ngesifo esisasifana yabo leyo egcineni phinde kube ukuthi ilezi ngane esezindala emaskani ngoba phela basabafesi mangabe besho kulula ukuthi basebenze ngazo abafeti laba abawamjomba kulula ukuthi basebenze ngazo ngoba zona sezindala emaskani kade zahlala yabo leyo so bathi izona ezine power nami lezo zinto ngizizwa ngabafeti engihlala nabo yabo leyo ami ngiqale manje ngicabanga ukuthi ngenze kube lento iqinisa yabo leyo kodwa manje mfethu into lokho mfethu ingifikela ukuthi kanjani pho bakhale ngesifo esisodwa yabo leyo sokuthi umzimba ubuhlungu yabo ngoba nalona mfethu bayahanjiswe yimina elo eclinic ngimlayishe enqoleni naye the same way engangilayishe ngayo lo owami uBongeka yabo leyo sihamba endleleni mfethu yabo inqola samsami wami kuba khona indawo ukuthi sihambe kra yabo leyo iba nama cramp yabo leyo alokho ashu yabo nje the same way akade ekhala ngayo lo owami uBongeka yabo leyo manje iyona nami into engenza ngibuye ngithi ayihlamba yikho leyo nto yabo leyo kodwa manje mfethu phinde futhi kube ukuthi besimanje ngiyabuka ukuthi ayi ngeke ingenzeka lokho ngoba
bonke labo sisi laba ebekade ihlala nabo la mask abasekho mfethu yabo, ngoba kwayena lo owami ubesemdala lapha eMaskane yabo leyo nto. Yeah. Bese kade ahlala bese intombazane nje bese eyaziwa ukuthi indala yabo leyo nanale into mfethu. Bonke abafethu nje bese beba mfowele bazothi nje bese khuyini oku right yabo leyo nto. Enye into engingasho ngithi ebuye ibe inkinga mfethu, mfethu abo mekuzothiwa mhlambe mfethu khona umjisa mhlambe oshayile mhlambe onemali indlela thizeni yabo leyo nto. Ngiyazi ukuthi lapho showcase ngeke ubonge ngamfica yabo, ngizothi nje mhlambe ngibuye emphantweni ngizomfica lapho yabo kulowo mjisa lo ozosuke enemali ngaleso sikhathi yabo leyo. And leyo nto mfethu engicwasule ngibasele yabo leyo. Ngoba ngangize ngifike ngimbuze mfethu wena inkinga ngoba phela mfethu mina ngihamba ngokuphantela and mengabe ngibuke ukuphantela ngibuya nento yokubhema enough ukuthi singabhema mina nawe ngendlela esithanda ngayo yabo leyo. So why wena mfethu uthanda ukuthi ulolandela abanye abafana nje, wena ubona ukuthi ngizizwa kanjani ngalokho mina yabo. Ngibuza leyo nto yazi mfethu akabi nayo na impendulo nje ecacile eqondile ukuthi mhlambe ukuthi uzosayibo babana mina ngisuke ngihlalele nje uyazi phela abanye abantu bajwayele ungibiza ngihlalele nawe ngisuke ngibizwa iyona into azohlezi ngitshela ukuthi usuke ebizwa uyena umuntu yabo leyo. Ngokuthi nami ngingasho ukuthi ngenxa ukuthi wayithandeka yabo leyo. Abafethu abaningi nje babemkhonzile bemthanda yabo leyo. So babethanda ukuthi nje bethi mangabe nemali bazokuthatha bambeka yabo leyo. Just like kube mhlambe umuntu angamthatha njengemntombi yakhe yabo leyo. Kuukuthi mengabe ngifika ke mina ziyajika izinto ngoba uyasuka kubona ezekumi yabo leyo. Wamthatha kumuntu unana eyintombi yomuntu wamqhwaga wazacisha wamfela. Naye sela kuwe usenza izinto eyinjanjani, isiphi isifundo wasifunda kuleso simo? Ngabe le ndoda wamphuca kuyo unana yayiphumule unana noma iwena wathatha umthwalo? Kwakunjani iheadache, ibehavior yakhe hleze sebafaneni nange seqoma umuntu ophatha idakamezwa? Ithini ngicabanga yakho abo kule phansi ngalapho mfethu ngingasho ngizi ngawuthatha umthwalo yabo leyo. Kodwa at the same time futhi lo mthwalo loyo mfethu ngeke ngithi kwakumthwalo onzima kangako ngoba yabo yonke into ayisuke kade eyithola kulabo bantu laba suke kade ehleli nabo noma suke kade ekubona wayebuye futhi ezoyibhimisa mina yabo leyo. So ngasho ngithi eso kona kwakubuhlungu ukuthi abo umuntu besohlezi engishiye lokho yakubani yabo leyo. Ngoba nami ngaze ngicina mfethu ngicasula ukuthi wena kanjani mfethu wena lo landela abantu mfethu ngibe ngikwazi ukuthi ngikuprovide ngayo yonke into yabo leyo. Kodwa manje simo sokuthi mfethu mina okay ngangikwazi ukuthi ngiprovide yabo okuyinto naye eyamsusa kulo mjisa lo ayithana naye yabo ngoba lo mjisa lo ayithana naye ehlula ngisho umtholela into yokudla yabo leyo. Naye mfethu owayeza agcine kube izathu esasenza agcine eba nami ngoba mina ngangimlethele into yokudla emini ngimlethele into yokubhema yabo ngihlezi nje mfethu ngimenzela kahle nje. So
waze wagcina bese ebona okay sure ngumfana omncane right fine kodwa manje egcineni indlela engenza ngayo mfethu ngenzisa umuntu omatured mfethu osegrowth yabo ukudlula lo mjisa lo azona naye ngalo mjisa azona naye wayontanga wakhe yabo kodwa yena bethenzisa okwengane nje mfethu yabo lo shuthi yena na ukhwini besazagcina bethu ancaniswa mina ngesimo sokuthi mina ngiyamenzela nje ngendlela eright yabo lo Kwangakhona yena ukulandela ibhodo eliconsayo mayebuka. nami kumina ngisho ngithi kwekusayikhona lokho yabo ukuthi mina bese ngeke ngisho ukuthi kwakuyibhodo eliconsayo kumina yabo lo ngisho nje ukuthi hayi lona kwakuyibhodo nje bese eli-rich kodwa li-rich lokho ukuthi lize liconse yabo ngoba into ukubhema bese ngihlezi ngiba nayo everyday yabo ngimlethele into yokudla everyday yabo leyo so ngeke ngize ngisho ngithi hayi mfethu ibhodo eliconsayo ngoba futhi ngangingabi nazo imali ey'ngawe yabo because singisanana naye futhi ngase ngingasaphandi ngale ndlela lezi engangiphanda ngazo lezi zokwenza ama-robbery nani ngamacala yabo leyo ngase ngiphanda nje ngale ndlela ukuthi okay ngiphanda nginqola la eShoprite yabo leyo so ngase ngumuntu vethu oqondile nje engazi ukuthi okay mhlawumbe ngosuku ngiyawenza mhlawumbe leyo 200 rand 250 yabo leyo sakwazi sibe right lapho for lolo suku yabo leyo and then kubele ngakusasa sibone ukuthi senza kanjani yabo manje yena ubonge vethu wayeumuntu obhema kakhulu lento ekuthiwa i-rock yabo manje i-rock mfethu itsamona-ke leyanto yabo once washaya ipiece eyodwa ye-rock hayi ngisho 1,000 alelutho Hey, ngo-2 hours 500 yaphela yabo futhi nakhona lokho kwenzeka uma ukuthi umuntu mhlampe ungabhemi ngale ndlela yokuthi uyajaha yabo lona kodwa nje kulaba fezi laba manje phela mhlawumbe khona nje bese usukhehla oyeshaya ijalidi into nje majalidi ngalabo kunodobo khehla naye ubefika mhlambe ephethe u5,000 yabo kubra wami la mjisa wona uzofika ephethe mhlawumbe u5 blocks yabo asibethu ubala la yabo lo mina wena ukhwini wakho soba grand yabo lo hayi mfethu la mthaka lana indlela ayengikhonze ngayo ekwazi usabhemise mina bhemise intombi yami yabo lo ongangokuba mhlambe u3000 mhlambe sesudla nje mfethu mhlambe kusuka mhlambe ifike ekseni ngo5:30 yabo lo nisuka ngalezo khathi mhlambe kuyoshaya nje 09 hayi caca ukuthi nje mhlambe siphethe mhlambe 1.4.5 yabo ku5000 kusuka 09 nje mfethu hayi impela hayi sekuyaqala iya ngomjaho wendoda nabo lona ongangokuba yena mfethu wayekwazi ukuthi angenzele konke bese ngisuke ngikade kungixakile noma ngidinga mfethu yabo ngoba ngisho la mthalo wena okwazi ngisho ukuthi mfethu angithengele bese ngizogeza angithengele amathawu yabo yonke nje bese izinto bese ngisuke ngidinga ngaleso sikhathi just macala mfethu ngwenzela kanje yabo lezo zinto zonke bese ngisuke ngidinga ngaleso sikhathi bro ngeke azi angilethe down uzongenzela yabo ngize nami bese ngibone uthalo mthaka lo mfethu agcwele machine yabo njoba enzela mina the same way azokwenzela ngayo ukhwini wami yabo lona konke angenzela wona ukhwini yami enzela yabo lona
lokho futhi wangenza nje bese nami ngiqala ukuthi hayi wami lo siyasho bese bengabe nginayo hayi futhi akukho engishoda ngakho akukho engikuswelayo yabo lona sahlala lapho nje lapho ngosasila ekojanje ngaphansi yabo lapho ngaphansi khona umjisa ekuthiwa uMira yabo umjisa lo uyadayisa na ama-drugs yabo shuthi baba entshontshana na ethekeni ngingazi mina yona ithekeni yakho yeah unani ulalile umphakathi usuphile hey unani ulalile umphakathi hayibo emuhle akule yona into ayibadonsa nje abafesi leyo abo ukuthi nje bese abuhle bakhe bangapheli abanye bephasha bazisaci babebambi kodwa nje na bese hleze into eyodwa hey ulalile unani umphakathi yeah untshotshana lo mjidi uthola kanjani yona uyindaba yakho untshotshana noMira phela bethu ngibambela mina myself hey baba kanjani ngiyambheka la eMaskanda ngiyafika ngiphuma phi ngiphuma ngiyophatha uqala bonke meme amboni yabo leyo kumele ngisuke angindlela bese angitshela ngayo lapha angimfica bomboze ngoplastic lesilala ngawo esenza ngamjona sikafika bomboze ngoplastic iboba aqinana ayimfiza ngivele ngingachazi ngisho ngesitini njengoba ngisho ngesitini ngisho kuyena umjisa lo vela vipi yabona ukukhuluma la ngajawa wona ngishayela yini ngishayela sifebe lo ngisaye feso wena ngasifebe kanjani mina intombi yami la ukusifebe yabona afuna ukulwa yena nomjisa lo hayi ukuthi hayi labo bafeso ngala yabona bo abafesi yabona umotisa yabona ugcina yafuze ukutshela ukuthi awahlanqane nayo ikho leyo nto leyo ngozumshaya umele umshayela alfesi yabona umshayela usudla intombi yakhe mara iyona wena yini fese ukwenza uzulane ngoba phela akekho umuntu ongadla usithekeni yamfesi le yayibona leyo imfesi nami mfethu ngize ngigcine yabona ngiba manje mfethu yabona leyo akenze ngale ndlela ukuthi mfethu nami yabona ngizofuna umshaya manje wasamforama yena bafesi yabona waphela manje na ulokhe naye mfethu ezenza mfethu umuntu like wenza into right lento akade yenza yabona but egcineni yena urise mfethu umuntu ohlala eflatini yabo dayisa ama-drugs lana yabona so ngisho ngithi mfethu umuntu ayingaze elokhe emlandelela ngoba phela yena mfethu akabhemi yabona kodwa mfethu into engixaka mfethu yazi ngisho ngizokushuthi mhlambe ubuhle bakho noma ukhalisa wakhe ngoba wayelandelwa ngisho abantu abangabhemi unana yabona ngisho abantu abangabhemi babemfuna bemthanda yabona ungangoba kwayibona ababethanda ukuthi babe naye yabona shuthi most of the time mina ngangizohlezi bese ngiba umuntu like olwayo ngilwela yena yabona okwazi wacishe nami wacishe kwangishonisa even kala kunaye yabona ngoba ngase ngikade ngibuya ekushotshweni ngommese yabona ngishotshwa lo vesi lo ayisana naye yabona futhi njengoba ngishoba ngommese ngishobela abani yena njalo yabona kodwa kona kunjalo vesi nami mfethu angikhuyithi mfethu ngesimo sokuthi ngicwele ngalokhu yini yabona konke besokwenzakalayo kuba nje into engidlulisayo yabo fast yabona
simo sokuthi bese bese angimthanda bese. Emva kokuba ubone una intombi yakho ilele nomuntu, kwakuba njani noma ulele naye imicabango na yonke lento? Ish. Angiphathi khona okokuqala kade ngiyibonile leyo nto leyo. Mhlampe yaphela inyanga ngingaheavy naye. Yabo leyo nto. Vele ngilele ngibhekele yabo leyo nto. Uyongibamba-ke yena-ke mfethu yabo leyo nto. Yabo lo buze baba yini ngithi hawu kahle. Unana kwakuyini unana? Engaze kubuza ukuthi yini? Imbila bro. Imbila. Kwakuyimbila. Yabo leyo nto. Kuthi bese ayithandeka mfethu. Yabo leyo nto. Ayithandeka mfethu. Yabo mina nje mfethu into yangenza ngize mfethu ngigcina nami mfethu ngisho ngithi hayi ngase ngisithipha sakhe. Hayi mfethu ngokuthi hayi mfethu ngangimthanda lwakhela ngazi kanjani. Yabo. Futhi naye mfethu ngicabanga ukuthi konke lokhu wayesekwenza ngoba wayesebonile ukuthi uyangithanda lo. Yabo leyo nto. Ngoba oyisevele naye nje bese enze nje bese izinto bese uyibona ukuthi yebo. Kodwa bese usile kahle lo muntu ekhaya ngabele enze into ekanje azi ukuthi khona indoda ethandana naye around la. Avele nje enze nje bese into ekanje bese like ukuchisa or something yabo leyo nto. Ngoba isikhathi esiningi bro kwayekona ukuthi aze alandele abantu abasuke benemali bese. Ngasho ngithi ayabaqhemisa mfethu same words. Yabo leyo nto. Ukuthi mhlambe mina mhlambe lokho ngangigcina ngingakuboni noma ngingakubonanga ngoba yena ushayo undercover face. Hayi awushayo undercover face. Yabo leyo nto. Enze into bethu ngingambamba emva kwesikhathi usala bastard lo kade thibatenza nje kade kwenzeka nje. Yabo leyo nto. Thusimane nami mfethu ngizongcina ngiba umuntu mfethu ogcina aba nomzwangedwa mfethu. Streseke bese uthi sowenza kanjani noma ngenze njani. Yabo leyo nto. Ngagcina bese ngibona ukuthi hayi mfethu ngivele bese ngimyeke nje kanje mfethu. Yabo leyo nto. Ngiqhubeke ngiphile naye khona kunjalo. Yabo leyo nto. Manje uyenza nini lento? Uyenze emini noma isebusuku bapha abantu? Awusichazele indaba emaskani because nami engafica abantu benza imkhuba lapha. Awubekele umuntu owayengekho nje. Kwakusemini kwakusebusuku babe kupha abantu kunabantu abenza imkhuba. Hayi lapha bhodami nominini ziyakhala. Yabo. Ngiphathi khona mengabe umuntu enomjondolo wa plastic akakhohliwe nendlu. Enomuzi. Yabo. Ngabe imbozile ngoplastic wakhe nje avale ngoplastic wakhe bese ngingaboni umuntu odlulayo noma ungaphandle. Qedile bese yabo uzenze into ayenza ngaphakathi yena. Yabo leyo nto. Uthi sebusuku noma isemini angisho lutho. Yabo leyo nto. Yena uyenza lento asuke efuna ukuyenza ngaleso sikhathi afuna ngaso. Yabo leyo nto. I-chance kuya ngokuthi uyithole nini. Yabo. Uthi sebusuku noma isemini doesn't matter. Yabo as long as nje yena thola i-chance wenza lento ayifuna ngaleso sikhathi leso. Yabo leyo nto. Isikhathi esiningi kodwa kuba isebusuku. Okuyilento mina engayilwa kakhulu ngiqala ukuzwana naye ngoba wayeumuntu ongalali nami. Mina ngiqala ukumazi ngiqala ukuzwana naye. Hayi yabona lapho wayesayele imbila le mfethu. Hayi mfethu hayi impela hayi. Wayesayele imbila le mfethu exakile ngempela mfethu ngalendlela ukuthi awonje mfethu
ukuthi ungabe umshiye maskani athi yena uyeza bese uzofica la egaleni la khona yabo. Mfethu ngithi ngiyabona bese uze kushaya bese o2 intathu aqhamuka. Yabo leyo izingcina ngivuka yabo ngihamba ngimlanda ngehurry up uthi hayibo indawo manje uzoshaya lezi ikhathi ungafikile ukade uthe uyeza yabo leyo. Hayi mfethu ngayilo leyo ndaba leyo mfethu wazogcina umuntu okay ebusuku elala njengami yabo leyo ezogcina bese umuntu olala nje as a normal person yabo leyo ngoba ahlale naye bese leyana bese wayengisanda phela. Ngoba konke lokho wayekwenza kodwa egcineni bese wayiphelela la kumina yabo leyo. Ngoba ngisho sikuthi mhlawumbe okay mhlawumbe ade hleli nalowo mshitsi ade hleli naye yabo leyo kodwa uzohlala naye yabo leyo mase ikwazi okay mhlawumbe uyezothi siyazela lo uzoza kumina esezolala yabo leyo. Alali nami egaleni yabo leyo simo sokuthi ngisho nangithi bese nayo igcwele emashini yabo leyo. Kuthi wayilento ayiyo Kuthi nje wayelembili ayiyona mfethu yabo leyo. Nami mfethu engangeke ngikwazi ukuthi ngimstophe noma ngimiyekise ukuba iyona ngoba iyona into kushuthi eyamwenza aze mhlambe agcine ehlala la eThekwini noma mhlambe agcine ephila ngalendlela abesiphila ngayo ukubhema ama-drugs nani yabo leyo. So into enjalo showcase nomzali wakhe eyamxaka. Manje into yaxaka umzali wakhe ngubani ngingamyekisa kanjani ngoba yabona ngisaqala ukuzona naye mfethu nabantu mfethu babengigxeka mfethu bese wena mfethu wabele nje mfethu usukela nje mfethu imbili endala mfethu abantu bebanga mfethu wow isayibo mfethu afeni mfethu phela kuya ngokuthi inhliziyo yakho uthanda abani yabo leyo. Onke nje bese mengigxeka bese hayi wena bese kahle bese yini bese kangaka bese yabo leyo. Kodwa manje bese simo sokuthi mina bese indlela engangenza ngayo during those days bese ngamthatha bese ngambeka nje bese endleleni yabo leyo samqondisa nje bese wagcina bese engasenza ngalendlela benza ngayo umuntu abongalali ehlale umuntu uvanzi yabo leyo. Ebusuku wazi ukuthi okay isikhathi sokuthi samsolala yabo leyo sibuye ekuseni yabo leyo kamnandi nje bese somuntu oqondile yabo. Kodwa kubo ukuthi okay ibhodo eliconsa kodwa usalilandela awu ngoba ke lokho bese angeke ngikwazi nami ukuthi ngimyekise wona ngoba hayi mfethu iyona ndlela ayibhema ngayo most of the time ngoba engaphansi yabo umuntu nje aroundeli maskani kuze kushone ilanga yabo phinde kube ngasasenze same way yabo leyo. ungamthemba umuntu wesifazane obhema kuthiwa vele maskani yahlahle imkhuba yakhona leyo ukuthi indoda mayisayophanta umama sale athola umuntu azombhemisa alale naye. Ikhona into ongathi uthemba iphara uma uthandana nayo bese kusho ukuthi ngayizathu ze hayi ngeke fana ngithi ungalithemba hayi ngeke uzithembe bese ngoba into yokuqala nje phela into engikutshela yona awona into ekusuke arrost ayibekezeleki. Even mina ngumfana ngikwazi uyibekezelela leya yabo kuukuthi phela mina bese yabo angikwazi ukuthi ngase bese mhlawumbe ngizothi yabo ngizodinga ngithi yabo fanele ngihlezi nje ngiqina yabo leyo nto ngizama ukuthi okay ngenze plan ukuthi ngenza kanjani ukuthi ngithole imali ukuthi ngipheme yabo. So leyo nto le ndaba ukuthi wena
kuba kuwena kahle kahle ya ngasho njalo kuba kuwena kahle kahle ukuthi uyakwazi ni ukuthi umqondisi noma akwazi ukuthi ayibambe yabo kodwa ngeke ngisho ukuthi muthembe hayi ngeke ake sithi ke ngiyafika mina njengoprofessor wena uAristo kubambe phansi ngifike ngithi mfowethu nanti 1000 ngicela ungizwisa intombi yakho ungavuma yini awubala lona itshe angakunika mlungu angakunika mfowethu so uyabona ukuthi asikho isidingo sokuthi sikhale ngalezi ingane ezisemaskani mayekuthi wena usayophanta isalivulela omunye umuntu ngemali because kwanawe ngeke ulinqabe 1000 usimali phela vele futhi impande so namo ya kona singasho kanjani ngoba phela futhi imali yabo naye bethu ngisho ngithi kusho into esuyimenzisa lokho futhi izona into kanjalo ukuthi futhi usuke ebona imali yabo uyazi ukuthi wonke umuntu especially umuntu oyiphara yabo engenza noma yini because of imali yabo lona ngoba manje imali iyona into emenza ahleze kwazi ukuthi abheme yabo so ungenza noma ngayini mingabe kuphathelene nemali lokunemali nje phakathi so ngasho bese ngithi hayi bethu ngeke bethu uze siyakhala ngazo noma kanjani bethu hayi nazo bethu suke shusilingekile bese ngalona ngoba nami ngabe kusuke kuukulingeka lokho but yawuthi ngenze into kanjalo ngoba like mina bethu mina nginaso isikhwele bese nginesikhwele mina indawo ngizwa hamba indawo umuntu engisuke ngizwana naye bese nginomona mina ngifunda ukuthi ngishare indaba yethekela funa nje kube yimina yabo lona ngazi noma ezenza into akazenze bese sento ngingayiboni mina ngingazenzi ngize ngiyibona yabo lona ukuyinto bese ungangihlezi nayo bonke ngihlezi ngimtshela yona noma ngihlezi ngiyilwela ukuthi bese noma uzenze into afese kodwa ngingazi ngize ngiyibone ngoba ngingayibona soxabana yabo lona naye mfethu futhi wayezama mfethu noma wayekwenza lokho ukuthi akwenza azama ukuthi angenze ngingaboni ukuthi wenzani nobani kanjani yabo lona so most of the time mfethu ayena mfethu wayezama ukungihlonipha mfethu ngoba yena mfethu wayenalo uthando lami mfethu ngoba mfethu hayi mfethu kusakhona yena mfethu hayi izinto nje mfethu zazi-right ngoba even emgaqweni abantu abaningi mfethu baye basho-ke manje abantu futhi bathi yabo njona manje mfethu yabo siyiphara usiyangiqola mfethu yabo lo sithi nje mfethu kwashona yena yes 2024 hayi mfethu angisabi nayo nje bethi indlela ukuthi mhlawumbe hlezi ngiclean hlezi ngi-right yabo lona ngoba bese usashona yena bese ngangihlezi ngazo ukuthi okay nginebhotini oclean owashiwe yabo lona ngiyakwazi ukuthi ngigeze noma nini mangifuna yabo lona so ngangumuntu nje bese kodwa abantu bengazi ukuthi okay right fine ngusinawana yabo lona kodwa ngangabonakali ngalendlela engiyona manje yabo lona ngihlezi nje bese ngiclean yabo onke nje bese ngidescribe ngihambe lapho ukuthi ayiphara le njengamanje especially since ngaba nalo sisenginaye manje akakunakekeli akayithandi futhi kwayena bethi hayi bese wanaye impasa wanalo uthando nje ngaloyana bese lokuthi ahlanzeke ya ngasho njalo simo senhlanzeko akanaso face abona ngoba wayena nje vezi ubena vezi
Wazi kumele avuka bheme beza wona. Ngize imbuzo. Wena bese kahle nje intombazane enjani wena mfethu. Yabo lo nto awazi ukuthi kumele ubuwashe umuntu osifazane bese. Ngize ngithathele mina into zami ngishayele iwashing. Ngenxa ukuthi yena ayithwashe. Akayingeni. Akayihoyi bese. Yabo lo nto. Bema kakhulu yena lento le ethiwa ithik. Uzosala. Uyahlanya vele lo yaphethu. Already. Uyahlanya lo yaphethu. Awu phela. Umuntu bese ungacabanga nanokuthi professor bese kumele awashe kumele enzeni njengomuntu osifazane uyazi bese umuntu osifazane bese yabona noma kuthiwa khona bese okay right fanele iphara yabo kodwa bese uyazama ngaleyo ndlela azama ngayo ukuthi okay isikhathi esincane asitholayo bese azama ukuthi aqondise into zayo yabo njengakho ukwasha nani yabo nokugeza nani yabo lona professor uzoba umuntu ozama ukushaya bese ngize ngamtshela wahle bese awuzama ukuthi phela nawe bese yabona yona bese wona ngaphela bese ngisho ngifuna ukuthi sebe bese wava njani inkomo qawa kahle bese uphela yabona aze bese okay gcine elungisa into zakhe kanjalo yabona kodwa shame hayi Konzima. hayi kunzima kusinda kwehlela. Yena ke kodwa unjani ukuyiphathela inonana? Hayi ngalapho bhuti wami mfethu. Hayi mfethu ngase kuyiphathele bhuti wami. Hayi mfethu best. So manje uNkulunkulu ushuthi akamniki konke umuntu. Akamniki konke mfethu. Singasho njalo. Akamniki konke ngoba yabona lenzana la njengamanje. Yeah. Khona ngiqamba manga yabo usachithile yena kodwa kanye ngisamame Hey ziyakufebela ndoda unjani embedeni? Noma yiyo njalo uarrest hayi ngoba umuntu emube embedeni. Hayi bese isangenda wombhede bese indaba ukufeba kwamasina soyama phara bese ndawo wombhede bese kahle kulandelwa indawo umabhemisana kanje. Sengekona ukuthi mhlambe ayafathuza nani yabona wamina bese ngasho ukuthi kwayena lengizona naye manje bese yabona into kahle bese eyamenza bese ukuthi azegcina efaka amazipho naye indlela bese engangishanga ngawo bese wancane yabo simo sokuthi bese ngamfica ehluka mhlambe eno 6 months 7 months ehlukana nomjisa wakhe yabo umjisa wakhe ngobavela aphambanelwe ingondiyo nje alithikile yabona livela aphambanelwe ingondo yabona ahlala lokhini lo engenamuntu azana naye engenamuntu asanana yabona ngabe ngayivusela yena mina bese engitheme ngimvusa bese bese aqala bese okay sure singaqala mase kuba khona umjisa manje bese yaqala manje umjisa lo siyambona mase sobezofuna usinawo manje basala yena yabona ngoba bese lona bese bese kuzobe manje sikhulumisana nalo bethu lo lento lo ngisicabanga enze last year kodwa uzobe manje sikhulumisana sibhekana ngamehlo yabo hlangana wethu wolo Wasa kuyitholile kanjani uyi awamshaya wona uthola kanjani ngoba kunamafoni lapha kushuthwana hayi indawo yokushisa nayo indawo ukuthi amlokhuze mina lona sasixabene naye nakhona sixabaniswa yini bese sixabaniswa indaba ukuthi yena bese ngangati
ngithina bese akangiwashela into zami yabo lo ngisho sagcine lokho enza lezi zinto ngigcine ngibaseleka yabo lo ngibasele ngale ndlela ukuthi ngigcine ngamshaya yabo ngimshaya ngamgqosha yabo lo ngisanomjondo lo sahlala lapha endlini yagesi ngimshaya ngamgqosha yabo lo ngiyongimgqosha nje awu kanti vele lo mfethu lo sasazwana nalo mjisa yabo lo uhlezi lana hleli naye sibema naye yabo angivele ufuna naye ufuna ukuzongidlithenda yabo lo thole lapho ke ichance angisengezwe susehlala naye hawu phazima wezwe nje bese sebe wabengayindlela ukuthi sebeze bahlala ndawo awu lonto nami nakhona ngizwa nje ngabani awusedlula usuku nje hayi ngiyibonele lawo ngawami usisi uphuma khona isawo bangake ngoba phela wayena usisi ngimshaya ngempahla enjani mshaya esinye isiphumulo sokuthi ngingamncengi ngingenzile sengiyibukele yabo lonto kunalokho ngidle ngokuthini mina ngilethele osisi nje aba right lapha endlini yami yabo lento ejoint yami yabo lo khona nje omunye girl bese usho yabo pakishile usho idakhe elihle yabo lo shizi nje bese lokufika yena endlini yami afike nje bese abuqhakazise ngingekho wona siyafika bese awusihlabise iqhakazisile bese wenza nje izinto zakhe enza amoja ngifike nje bese abona bese yabo lo mfethu udlula insuku khamuke lo intatha bese ngilele izolona ngayo la ngathi ngilele ngekho usho ngilele ngedwa usho akekho yabo ngoba nayo usho wayenomjisa wakhe azana umfana ethusiduma yabo mina nje ngiyamtshontsha kahle yabo sentshotshana na yabo lo ulapha phezulu kaSiduma usho ngilele ngedwa lendini yami ngithengezwe bethi ngizwa ngezandla ezibandayo zingithinta bezingibao ethayimu apho bese yenza lonto like ngisebuthungweni singabuvanga umuntu ekhuluma endlebeni yami bese athi selo sami rice ngizwe nomuthi wano ayanda lo ngisimina ngirice athi selo sami kuwo konke ongikwenzile ngiyaxolisa uhlala wazi usungohlezi ngikuthanda ngiyaxolisa ngaho konke lokho engikwenzile usho lokho bese uyakhala bese khihle esinye isililo lapho nuwani utshwala bese uyabona kushuthi lento le kade bese yabo iphuza kushuthi utshwala bese eyithathela isibindi sokuthi azongitshela bese yabo lona ngoba bese wayesebonile ukuthi angimlandeli angimncengi angenzi lutho yabo lona ezimina azoxolisa kanjalo angikhalele mfethu athi ngikuphinde kwenzeke mfethu sicela silungise izinto mfethu kivume nami ngithi ayikho inkinga mama silungise izinto okay right fine ngibuyise mfethu sibe right siqhubeke siphile ndawonye lord ukuba ukuthi njoba asesilungisa izinto kwezo ngimbuza into eyodwa ngithi okay njoba asesilungisa izinto kwezo wena bese njoba mina ngixabane nawe 2 days wena usuthola omunye umuntu osanala naye ngalo 2 days lo mfethu mina ubuthi angenze njani ngaloko azi hawu wena nje mfethu uvele nawe wavele wenza ngendlela yakho wafaka amantombazana wasasa amantombazane wasana nathi usayibo indawo wena ufuna ngenze njani ngikulande ngona mina umuntu esifazane mina sesiwameza lokho nje ngimele ukwazi nokubeka ekhanda usangimncenga umuntu esifazane yabo siyasandana nje ukuthi okay right fine uyasangisana indlela ngifuna ngayo noma usenza ngale ndlela ngifuna yabo lo kodwa usinzokuncenga hayi khohlwa my sister
yabo leyo nto. Athina hayi okay ngiyaxolisa what I wish ngithi mina okay sure it's like impilo iyaqhubeka bese siqhubeke siphile. Hayi siqhubeke siphile kamnandi bese izinto zibe grand yabo. Ongukuba mfethu okuze kube manje akaphindanga waze wangenzela futhi into efana nale. Futhi wabona ukuthi kunzima ekuhambeni. Hayi shuthi bese wabona ukuthi kunzima ekuhambeni ngoba wayekhala nangokuthi lo mjisa lo abezwana naye even into yokubhema bese uyibheka kuyena ukuthi abhenyiswa uyena usisi. Owangishaya nami ngibamba ongezansi ukuthi hawu lo mjisa mfethu ngimthembe kanje vela bheka ukuthi uzobhenyiswa umuntu esifazane kanjani mfethu. Waphela umuntu esifazane oqala ngaphansi yabo leyo uzama mfethu lokho akuzama ngaleso sikhathi sokuthi ayilokhuzele ayiprovide yabo leyo wena uzoyibheka kona mfethu uthi yena mfethu uzokwaneliseka kanjani yabo leyo ngoba manje mfethu at the end of the day mfethu awazi ukuthi ungathi uzophenyiswa umuntu esifazane. Hayi ngoba yini umuntu esifazane akubhemisa bese umuntu ongabhemi yabo umuntu ongabhemi esifazane akubhemisa ngoba lapho bafayi ngiyaphinda ngiyasho yabo umuthola umuntu wesifazane bese ongabhemi hayi manama isuqhemi ngoba yabo once wakwazi empedeni hayi uhlezi kubhemisa uhlezi kubhemisa yabo leyo ngoba nakhona mfethu into eyinkinga noma eyisicefe abafethu abaningi bavele bezwe leyo nto leyo mase begijima bejahe bafune ukubhema ama-drugs yabo leyo kanti leyo nto leyo mfethu hayi akuyonto right kufa wena ekugcineni wena uba nenkinga ekugcineni yabo leyo mina bese ama-drugs angiwaqalanga because of his sex yabo leyo mina nje ama-drugs ngayihaqekela nje ngesimo sokuthi ngangizonela nabafethu abathanda izinto yabo sasithanda izinto nje no problem yabo leyo siphatha nemali yabo leyo shuthi ngaze ngicina ngihaqeka ngendlela ukuthi ngizigcina imali ngiyiphatha ngale ndlela ukuthi angazi ngizoyenzani yabo leyo asigcina siba abantu bafethu asike sitheste lento yabo leyo ukuthi indlela isigaqela ngayo leyo yabo leyo and manje abanye bese ngiyengizwe nje abanye bese thi nomfethu efisi ngizingagacela bese nginani arrest efisi ngenxa ukuthi bese ngizama ukuthi bese ngijabulisa umama mpethe yaphayiza lapha mwana yaphayiza kakhulu yabo leyo ngeke bese uze bese uzogacela ngalendlela ukuthi bese uze ube umuntu obale addiction ngenxa ukuthi ufuna ukujabulisa umama empedeni umsangano lo mina lokho angithathe njengomuntu osile noma serious ngeke ngithathe serious yabo manje bese ukujabulisa umama mfethu kuza nangendleleni ngusakachatha yabo leyo ngoba uchasile mfethu ikolo mfethu yabo liyalokhuzela mfethu yabo lo ube nje mfethu yabo leyo nto ube nje umbese nje yabo lo kwazi umkhonto mfethu yabo lo indaba mfethu siyoze mfethu igxinxa ama-drugs wenzeni nani hayi mfethu hayi ngithathe mina lokho as if i-solution yokujabuliswa umkakho leyo noma intombi hayi lokho mfethu akubo ukuthi vele wena mhlambe uyakwenza yabo vele mhlambe uyabhema ngale ndlela osuke wabhema ngayo yabo not as if mhlambe like uzobona mhlambe mina wezwa mina ngikhuluma kanjena ngikhuluma indaba ukuthi unga ubhemile umuntu esifazane ukuzwana hayi bafo malingo bhayizi addiction baba. Hayi sibongela sizwa lithi
uhambo lwethu nawe lube lude kakhulu. Ngathi abantu abaningi bafundile futhi bafunda nangempilo yasemgaqweni nangendlela nje ochaza ngaso isimo impilo sezinto ezenzakalayo. Ngicabanga ukuthi ayikho umuntu wesifazane ongafisa ukuyithola eseyidakamizweni if esezogcina esewumuntu ohambela la nawo wonke umuntu ukuze fit addiction. Njengoba ngihlale ngibatshela nami ukuthi ungangadayisa kuthi uyadayisa nje uma emgaqweni kodwa ugcina usudayisa ngomzimba senti phela uhamba ulandela abantu khona kudayisa lokho ukuze kumele kulalwe nawe. Mawuthi into ongazo wezwayicabanga umuntu wesifazane leyo uyokusiza ukuthi uhambele kude nezidakamizwa. Abantu bangacabanga ukuthi makuthi uhambela kude nezidakamizwa uzohambela kude newunga. Lezi zinto eziqala njengonsangu, ogwayi, oncika, zonke lezi zinto izona ezingenza umuntu agcinele ezidakamizweni. Nina-ke benhlonhleni uPhapha Ekhanda kaMenzi ndaba kulelo muntu omemezayo lalela omemezayo uthi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Nina bakaMbhudu ubomvu ushe ngegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo. Mawusubuke wezwafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni. Igama lami nguProfessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma isigodi ensabha umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge cindezela usubscribe button ucindezele nebheli okuzokubeka amathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawucofa-ke ungena lapho usitholela isiqephu sangalolu suku. Ngakho-ke mina sengingcenga.